sila ehholo laseClarota besokhipha itifiketi zemisebenzi ehlukahlukene emithathu ebekade yenziwa iThekwini Academy yokuthi ikwazi ukunikezela intsha amakhono i-bricklaying, i-plumbing kanye nogesi. Zonke ke lezi zinto besisenza ngoba senzela ukuthi sikwazi ukuthi la endaweni uma kufika ama-project sazi ukuthi sinesiqiniseko sokuthi uma kufuneka abantu abazowasebenza abantu abanamakhono. Singasifuni nje abantu abangenawo amakhono sithi bazokwenza ama-project. Siyafisa futhi ukuthi nabo ukusebenza kwabo kuzokwazi ukuthi kwenze i-contribution kwi-GDP yethu eThekwini ngoba uma sinabantu abanamakhono ekusho ukuthi nomnotho wethu uzokwazi ukuthi ukhuliseke ngendlela nokuthi sizothi noma senza noma yiphi intuthuko eqondene nezingqalasizinda sinesiqiniseko sokuthi sinabantu abanamakhono sinengqalasizinda esokwazi ukuthi sizoyiqhenya ngayo iminyaka ngeminyaka emile.